Akayibona-ke bakhethe yena ngempela uNozi, ugogo afike amshuqulise ekhanda-ke. Ya. Bese umalume kaNozi athi, before nje siye kude ngalezi ngxoxo zamalobolo, uphi umkhonyana? Ngifuna ukukhuluma naye. Hhayi, kuthiwa abakhongi laba abamfonele bambize umalume ufuna ukukhuluma naye uDilizi umkhonyana. Ungeve esacikekile mfethu uLondi, not uLondi, uNozi Busiswe lapha ekhishini ukuthi nje umalume yindaba manje efuna ukungimoshela, yindaba engimoshela umshado wami. Yini manje wakwayizwaphi nje leyo nto yokuthi kulotsholwa afuna umkhonyana kwabakhongi ngoba ngithi umkhonyana akabi khona mengabe kulotsholwa. Ecikekile nje ukuthi hayi cha shame malume ayinomona nje uyangimoshela shame ayishame. Hhayi bamfonele-ke abakhongi bakhe uDiliza. Bamfonele bethi akeze uyamfuna umalume.